Bantwana bami abahle. Mama bazophilile asenezi. Singane sami. Sengikhulise kahle ngenhlonipho nangokulandela amasiko yenu. Ma, ningayikhohlwa imvelaphi yenu. Nemuva lenu. Ma, ngiyacela bandla. Ngicela uhlale ethembeni. Bangithathile manje enyuvesi. Ishoda imali ukuthi ngikhokhele uCEO nje kuphela ngiyacela. Bantwana bami, ayikho into ezama emfundweni yenu. Ayikho into ezama phakathi kwenu nemfundo yenu. Nobabili nizophumelela. uNkulunkulu uzoniphumelelisa. Hey. Ndawethu, sifike iambulance la ngaphandle. Singahamba. Ndawethu. Ngiyacela. Cela sofuna donation mina ngifuna ukuyofunda. Ngiyacela. Cela isiphe imali. Sanibonani. Cela imali donation ngiyacela. Ngithi ngiyofunda nyabasi ngiyacela. Malume. Sawubona malume. Bengicela abantu ngiphe imali yokufunda enyuvesi. Donation yaleyo. Yakafunda enyuvesi nami imali inonayo. Hayi, siqale la. Lana. Hayi! Yasiswami! Ngaso sonke isikhathi uma abantu besifazane bedinga usizo kubantu besilisa, bacabanga into eyodwa nje bo. Bayakhohlwa ukuthi imfundo iyona ezosiphumelelisa. Isona sikhiye sempumelelo yethu. Inhlupheko ngeke izingivimbe futhi namaphupho nami. Ukuze ngiphumelele, kumele ngiqale esikoleni. I'll rise and I'll shine. Yay! Yenza njani wena? Suka! Wema Khumalo. Akhumalo? Yebo sibaba. Sondela manje. Hawu, uva umkami? Yebo sibaba. Umkakho baba. Umise umkami? Yebo ngimphuthumise emtholampilo sibaba. Ngimphuthumise emtholampilo bese kukubi neze. Lokho usho ukuthi we medication sekuphelile. Hawu kuphele kwakona nje bese kukubi kakhulu. Wangiphatha kabike lokho. Ngoba phela nginendaba enotho. Yebo sibaba. Uyambona ulungile lo? Ngiyambona. Ngifuna ukuganisa. Namadoda kaNdlovu. Sikhuluma nje basesangweni. Angizwanga ke sibaba. Usikwenze njani? Hayi, udidekile. Ngazi ukuthi kuyoshona ilanga mangikhuluma nawe. Ndlovu. Gatsheni. Hlase. Hawu, uyabenyatha. Ngane. Hawu, madoda. Hawu kunjani Hlase? Hawu, akudlula umuzi wakhe yo madoda. Hawo, Hlase ngiphethe ngulensizwa apha ezothini into beko ngayincele ebeleni. Mana ke madoda ngiyambiza. Lungile? Ba. Lungile sondela ntombi. Umakoti phela phela ngimiza madoda. Mela mbone phela, mela mbone. Mela bonakala umakoti. Hayi mele simbone. Awu, indodakazi kababa. Ba. Ayithandayo futhi enhle. Mama Shandi. Angithi uyazi ukuthi ubaba uyakuthanda wena. Yebo baba. Uyalibona nalibhungu leli. Uyibheke kahle ungasimenda le. Simende. Ngifuna ukuthi ugane nayo insizwa. Bafikile ke bazokulanda. Yibo laba. Ngogana baba. Ngane uyabona ukuthi kuyafundwa kodwa umsebenzi womsebenzi ayikho imisebenzi ngane mayikho. Baba ngofunda mina enyuvesi. Angikwazi ukogana. Ngane ngicela ukuthi ungilalele kahle. Ngeke ngithi ngiyalibeka nawe uma usuyalibeka ngithi wena uyogana kwaphela lapho. Manje ngicela ubaba sibani. Ibaphe
Imasibari. Awukwazi ukuthi ngane dade uthi hambe yogana. Awukwazi. Ngane dade hambe uyoqhubeka nemfundo zayo. Ayikho yogana. Awukwazi. Yabona wena. Ngathi uzoqala ungilawula wena. Wena ufuna ukungiphatha wena kahle umsisi wakho. Ngizulukile mina uyogana kwaphela lapha. Wo. Thatha advantage ukuthi udade wethu uyagula lapho ubhizi esibhedlela. Ulwela impilo yakho uthi ngane hambe yogana. Uyisahluleki sikababa. Oh, umfazi engamshadi. Akekho ule esibhedlela. Angizophatha wena. Ngizophatha wena. Wena yogana. Baba hayi manje ngicela ukufunda ngifunde emendweni ngiyacela baba. Awukwazi ukuthi imali yakho isalayo. Lungile nganyama. Ngicela usungilalele. Yogana. Imfundo yazi ukuthi isona sikhali samanje. Imfundo yazi ukuthi sivulela noma yiphi iminyango sifuna ukuthi ivuleke. Awukwazi ukuthi ngathi ingane yakhe ihambe yogana. Ngicela kahle nganyama. Usemhlabeni la. Emhlabeni siyasizana. Wazalwa ngakondla. Ungaka nje yimini. Uneyidlathi nje yimi lo. Uqokiswa yimina wena. Why ungafuna ufakele uyise inkomo lapha esibayeni? Oh, iphutha lakhe. Iphutha lakhe ukuthi ukulamba kwakho kubeka enganeni yakho. Ukuthi wena ulala ungahleli akulona iphutha lengane yakho lo. Bona ekhaya. Ngiyaxolisa ubedane ngitheleke. Lo omphambi kwenu uMrs Gumede uthisha kabalungile. Ngiphethe indaba ezimnandi namhlanje. Zokuthi ubalungile sengimkhokhelile ku-CAO. Manje mama Shani. Uphathe kabi njengothisha ukubona ingane ihamba icela i-donation sikhona thina ezothisha. Siyabonga. Kwande la uthatha khona. Kwande sisi. Baba kuzwela lokho. Abingane sithathiwe. Ngifaka lutho ukuthi yogana. Imfundo iyona khiya wempumelelo. Bangaka abantu abaneziqu zabo namhlanje. Bangaka abantu abathola amajazi abo namhlanje. Abantu bathola amajazi ka5 kodwa niuthi imisebenzi. Imfundo iyona ezoshintsha inhlupheko la ekhaya. Baba, njengomzali, cela ukuthi unikeze ingane ithuba lokuthi ifunde. Mina ngifuna ngogana. Balungile ngane yami. Cha baba. Kwanele manje. Akuyona indlela lena baba yakwazisisa. Ubudayisa ngekane baba, Elokushiya kwahlasa. Seniyosala kahle. Ngane yami. Cela ungilalele kahle. Lento ngenzela udadewenu ukuthi aphile impilo engcono. Ngiyacela wena. Ukuyicabangela wena wedwa lokho. Hambe wena, sambe. Sasa. Hawu madoda. Uyindoda enjani wena? Hawu madoda. Indoda enonya. Madoda. Sasa. Ufuna ukushadisa umntwana engane. Ufuna ukuncolisa isibongo sami sasa. Ufuna ukudla ngomjulu wami sasa. Madoda sikhulumile nje lento. Yebo semdinga umakoti ekhaya. Nangu ngemthathe nowenu. Kepha samfuni sasa. Ngoba umthatha ngankani. Uzomthanda kanjani? Udodana uma wena wenza kanje. Asambe wena. Hawu madoda. Ngogana baba ngiyacela. Madoda. Kunini sikhala. Inyembe sethi ayiweyi phansi. Madoda ngithi yekelani ukuvimbelana amantombazane emfundweni. Abantwana bayekeleni behambe beyofunda bethole lokhu lazabadingayo. Ukuze kusasa wena ungeke uzuyisole. Ngithi abantwana bayekeleni behambe beyofunda befeza amaphupho abo. Ungathathi ukulamba kwakho ukubeka enganeni. Ingane engajezela amacala akho. Kepha kodwa sizwe ngithi. Ngiyaxolisa kini. Kube indoda engenazo ivini. What is this? I'm asking you. Answer me. I said, what is this? This is not a solution. This is not a solution to solve
poverty. This is not a solution. Solve poverty. I'll tell you the solution. Oh yes, I will. The only solution to conquer poverty, the only solution to get the best future for your life, I said for your life, is education. Only education, nothing else. When I was 7 years old, I was told by my family, by my brothers, that since I'm my only mother's daughter, I'm supposed to take care of my illness mother. My illness mother. This is not and will never be a solution to poverty. Iphi le mfundo eniyifunayo? Iphi? Imfundo isiphendukizeleze kulesizukulwana sanamhlanje. Thina ke nisibona sifunda sisabalaza. Sidliwa nembeza nemicabango yalezi ihlobo zethu nabazali ezasisala emzabalazweni. Izabalazelana le mfundo isiphendukizeleze namhlanje. Bantu abasha kanifundiseki futhi kanifundeki. La kini ukufunda emaphutheni kufana nokuphinda emaphutheni. Kanifunde emaphutheni. Nina ngiyabona ngathi niyakhohlwa. Kunegazi lapha nalawo nemphefumulo eyaphumayo. Kulelona le mfundo isiphendukile lutho namhlanje. Bayidena phakathi kwakho. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the song of 2002. Ooh, we were only 11. But acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Dancing in the middle of the woods on an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like they said, whoops, I got 99 singing bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, baby, hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs. Now we under the covers. Fast forward to 18, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we hold each other. I'm taken back to 2002.